Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Nasi sibalo sesizosebenza ngaso. Ungathuswa ubala. Sino pi ophakathi kwi-square root phezulu sibe no 0 ngezansi kuphawu lwesibalo sum. Sibe no x sin wavalelwa u-x squared saba no dx. Sisebenzisa ke manje i-U-substitution. Sibona ukuthi kuzosebenza kanjani uma sisebenzisa i-U-substitution phakathi kuma-definite integrals. Khumbula ukuthi ama-definite integrals besikade sawenza nje ama-video amaningi ungabuyela emuva nje kuwo uyothi nje ukuphenya phenya. Asibone ke manje ukuthi simisa kanjani. Khumbula ukuthi uphawu lesibalo sethu olusebenza njengenye function esikhaleni sika pi loyana ku square root kusuke kumele u-a lapha phansi ku-b noma ungathi u-b base kuba u-a ngoba kuzobe kukhona indaba zokuthi b minus a, kodwa ungakhathazeki kuloko ungakubona kwama-video ethu ama-integrals. Uma sisitholile ukuthi singathatha u-x squared njengo-u sifuna ukubona ke manje ukuthi njengoba sesivumile ukuthi u-du uzoba ngobani, uzoba ngu-2x nanku no-dx wakhona. Sesivumele ukuthi kuzoba njalo. Sibona manje ukuthi singakalima phansi kanjani. Khumbula ukuthi ungathuswa ubalo ukuthi uzuthi awu lesi sibalo kanti u2 uthathwaphi. Suka khuleka wena suthathe kutheni phambi kwa x khona bani. Wona ke u2 esuke sesuthatha lapho. Asenzeke isibalo sethu sisifakile into zethu zokuguqula ke sesibafakile o-x bethu o-u bethu ncese. Sisithola sinoba sisithola sino sin u du. Sisithola sino sin u du. Base kulolu phawu lwethu lesibalo ke sisomisa kanjani ngaloku esibesikuphiwa. Ngithi sifakile lapha eceleni u1/2 sathi times sibe no u ezansi siqhubeke kanjani. U wethu singathi ilanga ezansi ngobani u-x okusho ukuthi u sothi u equal 0 base ezansi siqhubeka kanjani. Singathi u sithi pi ophakathi kwi-square root sethu siufakele u2 ngaphezulu okuzosikhiphela laphi, okuzosikhiphela ekutheni phezulu nakhona sesizothi u equal to pi. Base sihamba simisa kanjani. Sothi 1/2 sisekele sifuna ukusebenzisa lo sin u du ukuthi sizomisa kanjani ngawo. Asithi senze nje ukwenza kancane nje la eceleni esokwenza ukuthi nje sisheshise ngako. d/du cos u equal minus sin u. Sesikhuluma ngendaba zama antiderivatives lana ke manje esesithole kuzona ke futhi. Uma siqhubeka sithini minus cos u ngaphakathi ngobani shuthi ke okungaphikisana no sin u du sekungaba ubani u-minus cos du. Phezulu besivumelene ukuthi sothi u equal to pi siphinde sithi u equal to 0 la ngezansi. Okusipha u-minus 2 sisasekele namanje. Uma sithi minus cos u siphinde sibhekane no u lapha phezulu ohambisana no pi kuzosipha lokho. Asithi ke siyadweba ncese uma ukuthi besizokwenza sikhiphele kwi-graph yethu besizobhekana nento enjani. U-cos wethu uyabona ukuthi ungalapha ku-minus uthi sesizoba no minus cos pi minus cos theta. Sengifake uphawu wrong ngiqonda ukuthi 0 ngayifaka ngaze ngakhuluma theta.
siyasusana sibe no-1 ngapha sithola bani uma kuthi besikade sidwebela kwigraph yethu uminus no-minus wethu usuzosiphani ukususana sesizoba no-positive 1 okungashiya la ekutheni u-negative cos pi ufana no-1 u-cos 0 uyafana no-1 kodwa ubungabe u-negative kodwa ngenxa yokuthi o-1 bethu o-negative babe babili saba no-positive saba nempendulo ya-1 impendulo yethu noma ubukade usiguqulile noma ungasiguqulanga isibalo bekuzokufikiselile lana ungaqala maphansi